Thokozani bonke abantwana bedlozi bonke abantwana besithunywa ngibingelela ugogo Mngwekazi. Yebo gogo, asiphulisaneni ngesimo sedlozi Nkosi yami. Khona le disease ekhona, it's a terrible disease esingayinaki maswabantu. Le disease elimazanayo emoyeni iyastakisa impilo. Ya ungazibona uphumelela kodwa khona la impilo yakhe estaka khona. Lento yokuthi bantwana bedlozi umuntu ethekhulile ethwasile enze izinto ezofrempayo njengokuthi uthi mawuhleba uhleba ngomuntu. Ya wonke umuntu unedlozi, wonke umuntu unesithunywa. Kodwa kakhulu la ngikhuluma ngomuntu osekuthiwa manje usenegama ledlozi. Nakho uyaqala uyahleba ngalowo muntu lo. Mawuhleba ingozi enkulu bantwana bethongo ukusebenzisa igama lakhe ledlozi mawumhleba lowo muntu lowo. Inkinga enkulu, yi-disaster ngenivula amehlo. Siyadotisana, siyakhulisana ngokwedlozi bantwana bedlozi. Avoida ukuthi mangabe uhleba umuntu usebenzisa igama lakhe ledlozi uzolimala. I'm telling you, uzolimala. Sekuyaqala lapha ujwayele manikhula nibizana ejardini, ugogo Dithabeng disi, ugogo Dithabeng wenza ukuthi ngalesikhathi ubiza lelo gama ledlozi uhleba idlozi lakhe ngqo lowo muntu lowo. Uhleba lo muntu omphethe uvusa uhlokoloza inyoko isemgodini, uvusa abantu abalele awubazi baleliphi. Awazi balele entabeni, balele emanzini, uyabavusa ngoba usuthi nje gogo Dithabeng usuhleba lelo dlozi straight lalowo muntu lo. Awukhulumi ngalowo muntu lo, uzazibonela lo gogo ombonayo omfishanyana wena mawuhleba ubiza igama lakhe kanti sewuthinta abantu abangathintwa. Guys, ingozi leyo nto leyo. Vulana amehlo kuleso simo. Uyaqala ukubona umuntu ugogo Dithabeng uyaphi la usho kuphi ekhaya ledlozi. Kwenziwani ekhaya ledlozi? Guys, ekhaya ledlozi akwenziwi sex. Ekhaya ledlozi kuyaguqwa, kuyaphahla. Mawukhuluma kanjalo uthi uyaphi lo, kwenziwani la? Mina ngibona umuntu oclueless, ongena understanding ngento yedlozi ngekhaya ledlozi. Ekhaya ledlozi simfundise kuyaphahlwa, kuyaguqwa, kuyathandazelwa, kwenziwa yonke into. Obvious umuntu meqala ephosa unyawo ekhaya ledlozi uzoyenza izinto zedlozi. Wena mawuzothi ugogo Dithabeng ufunani ekhaya, awazi ukuthi ufunani. Ufuna izinto eziphathelene nedlozi. Kushuthi wena awukakhulu enough mawungazi ukuthi kwenziwani ekhaya ledlozi. Benginivula amehlo lapho ngiyeza ku-YouTube channel yami engizoyivula maduze. Ngiugogo Mngwekazi, intombi yakwasishi-ke bogogo nabomkhulu nonke niyithokozele. It's coming soon. Thokozani makhili.